Ngicela ngonivusele Eswatini, ngicela ukubingelela. Igama lami uXolani, umntana kaGwala. Ngicela nje nibingelele. Siyavusela ePietermaritzburg emkhosini wakaZondi. Siyabonga kuba part of lo msebenzi. SingemaSwati, siqhamuka eSwatini. Site nje kuto nathi kuto celebrate lo mkhosi kanye nani. Nisetile ke eSouth Africa nito celebrate nathi, ngoba nami ngifunda iSwati manje, ngiyateketa manje. Ningathini nje, nifice kunjani nje lana nje esizweni sakwaMpumuza KwaZulu Natal ePietermaritzburg? Yile sikukhanzile lana, sikhanze nje ukuthi sive sala ekhaya siyayisupporta kakhulu inkosi yayo and siyawathanda emasiko kakhulu. Lokho kusende nathi sadivela ukuthi hey, kusuka kwethu eSwatini site lana bekungasilolo lide. Ingabe mhlambi ke njengoba nifikile lana, nifundeni njena nje esizweni nje samaZulu? Sifunza inhlonipho, safunza ukuthi abantu baphathwa kanjani, safunza ukuthi umlando umcoka kangakanani, umlando wemakhosi. Sizwile ke ukuthi cha, ingathi izintombi zaseSwatini ayithathiwe, njengoba nibahle kangaka nje. Zikhona inkomo nongizonazisa. Engifisa nje ukuthi ngifisa ukukubuza ukuthi njengoba ke sibona ukuthi ubuntu buyahlanganisa, it doesn't matter ukuthi niqhamuka kwesiphi isizwe, kodwa siyabona ukuthi njengoba nikwazi ukunayikhandla nasuka eSwatini neza eSouth Africa nizofunda ngamasiko ase KwaZulu Natal, siyafisa nathi ngelinye ilanga nisifundise, sibone indlela enidansa ngayo, ukuthi nidansa kamnandi kakhulu. Hey, kuyimfo lenhle, nathi singakujabulela nje ukuthi ngalenye ilanga nasi seswatini sinemicimbi ethide, sibone nje nathi niqhamuka nto celebrate kunye nathi. Kuyimfo lenhle ikakhulu lokuhlanganisa lamasiko, lokuthi nje sive saseswatini, sive sasemazulu kuhlangane kube yinto yinye, because we all Africans, guys, after all. Emasiko ngemasiko, imvelaphi yethu, kufuna sikugcine lokho. Cha, siyajabula nje kakhulu nje emaSwatini nje kakhulu nje, kwangathi masenibuyele emuva ngathi ningahamba kahle, nibe safe. Siyabonga, siyabonga, siphatheke kahle kakhulu, siyabonga.